Yebo, ingane zewethu, impela sibona laphana kumculi-ke we-Afro Pop osanda ekushiya phana kweNkabi Record-ke, wayozivulela inkampani yakhe-ke yezomculo, njengoba-ke sesebenzisane-ke negcwame elisha kuyi-single-ke azoyikhipha khona-ke maduze, ehlose ithi-ke uMaqondana. Bafethu-ke, ngaphandle basikhuluma kakhulu-ke, ngicela banqane nginibingelele kuyona ngimbuso Siri MTV. Sithi nje uma usaqala ngane kuyona i-channel yake, wenze kulungile, uciphize u-subscribe nawo notification bell, khona zithola zonke izindaba keshisayo nazo-ke zi-trendayo. Hayi-ke wengane zawethu, impela sibona laphana kumculi-ke we-Afro Pop uMduduzi Ncube nosanda kushiya phana kwinkampani-ke enkulu-ke eqopha-ke umculo yeNkabi Record, wazivulela-ke impela-ke isitudio-ke sakhe lapho eqopha khona. Kanti-ke wengane zawethu, impela-ke uMduduzi Ncube-ke usehlangane negcwame elisha, njengoba-ke bezokhipha-ke i-single track-ke ethi-ke uMaqondana. Bafowethu, impela kusuku-ke lokuphuma-ke kwayo-ke le single track-ke ibingakamenyezelwa. Kanti-ke wengane zawethu, impela abantu phana-ke enkundleni-ke zokuxhumana-ke impela-ke abasakwazi-ke nokulinda, bathi wow, impela lena-ke iyabonakala iyi-hit nje ihlalele bafowethu, basho kanjalo. Kanti-ke abanye bathi hey, impela-ke yabona uMduduzi uzolwa-ke ezakhe engalo-ke igcokama-ke lisha. Hayi bafowethu, impela thina kasazi-ke futhi kasazi-ke lokho ngempela, kodwa-ke impela-ke siyakhumbula laphana-ke lona-ke igcwalumesha lake laba nako ukuhilizisana kancane-ke nalo phela-ke oweNkabi Records, uyena-ke uBig Zulu, owazi-ke wambiza-ke ngobhadlane. Kodwa bafethu, impela budlelwane-ke babo-ke bobabili-ke sebubuhle, njengoba-ke uBig Zulu-ke wakwazi ukuthi akhiphe-ke i-artist-ke elisebenze nalo-ke igcwame elisha-ke yena kulwandlunkulu, kuyona-ke ingoma-ke eyadla umhlanganiso eyayithi iParis. Hayi wengane zayothi, impela zinjalo indaba bese niphathele zona. Yena kuMduduzi-ke Ncube-ke izosebenzana-ke nalo-ke igcwame elisha-ke engomeni-ke eyi-single-ke ezophuma-ke ethi uMaqondana. Hayi-ke wengane zayothi, impela thina-ke semboso se-MTV sithi nje ahlabe phasi ngedolo sinje qushe idibana kuyona ividiyo elandelayo.